Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha amaqanda. Ukuphupha amaqanda kungachaza ukuqala kabusha. Kungaveza isikhathi esisha empilweni yakho. Uma uphupha amaqanda amahle noma abukeka kahle, kungachaza amathuba amasha. Leli phupho lingaveza ukukhula ngokomoya nokukhula empilweni yakho. Uma uphupha amaqanda amhlophe, ahlanzekile noma amaningi, kungachaza ukuthi amathuba okuphumelela akulindele. Kungaba amathuba akho okuzithuthukisa, ibhizinisi, njalo njalo. Ngamafuphi, amaqanda amaningi abonisa impumelelo, amathuba amaningi noma ingcebo. Ngakho-ke, ukuphupha amaqanda kuwuphawu olunamandla oluveza ukuthi izinto ezintsha ziyeza empilweni yakho futhi kukhombisa nokukhula. Siyabonga, nisale kahle.